including ukugxishwa kwena emasendeni imali o-2500. Webhodi, cela ungilalele kahle ke mina, ungizwisise kahle la. Mina angikwazi mfowethu. Ngiyathemba nawe awungazi. Sahlangana nawe la emkhontweni khona la ku TikTok. Ngisho ngikubona live, ngakubona ukuthi uyibona ukuthi uyilento ephezulu ekhekhini wena. So that's why I don't follow you anymore. Angikunaki ngisho ukhuluma. But into enginyanyise kule video ilento ebhalwe lapha. Kule title ya le caption oyibhalile lapha. Ngomunye waleli qeqebano okhuluma ngalo mfethu. Kodwa mina ungalingi ungijwayela amasimba mina. Awungazi mfethu, angikhulanga nawe, angiqhathwanga nawe, angikwazi ukuthi ubuyaphi. Nama ungazi ukuthi ngibuyaphi. Asingajwayelani kabi ke la ku TikTok. Uzothi mina ngiqishwe imali emasendeni ukuthi ngizodefender, ngizoncetheza. Ubani ongiqisha imali ukuthi ngizoncetheza? Ngincethezela abantu. Ngiyakuzwa ukuthi uneproof, ungayiprova lento esho ngoba mina ungibala kuleli qeqebo. Uyabona uma ukhuluma nabantu okhuluma nabo mfethu. Khuluma nabantu okhuluma nabo. Maphumula, angikwazi, anginangisho inamba yakho. Angikwazi. Kodwa ungalingi ungibale mina emasimbeni mina. Mina ngiwuphilani ngedwa wakabuthelezi, ungalingi ungibale emasimbeni mina Maphumula. Uma ngabe ukhuluma nabantu enixabana nabo, eniphikisana nabo, khuluma ngalento enikhuluma ngayo. Ungafaki izinto ezingangene lapha. Mina azange ngixishwe imali emasendeni, okokuqala lokho. Ungangikhulumeli igolo. Azange ngixishwe imali emasendeni, anginawo amasende okugxishwa imali mina. Ngifuna ukuthi ungizwe kahle Maphumula. Angikhulumi lokho, umdala impela futhi ngiyakuhlonipha. Kodwa inhlonipho yakho usuyithathe wayikhipha ngewindow uma uzobhala lamasimbo wabhalayo. Mina ngikwazi mfethu. Angikhathwanga nawe mfethu. Futhi awuzange ube ingqwele yami wena. Awukwazi ukuzothi kimi wena, futhi awungizali ke. Ubaba kuphela ongakhuluma la umasimba kimi. Angeke uzongitshela ukuthi ngiqhishwe imali emasendeni ukuthi ngizodefend abantu la emkhontweni. Ungalingi ungijwayele kabi mina Maphumula. Ungakhuluma nabantu ophendulana nabo kodwa ungalingi ungifake mina kule yonto. Awungazi Maphumulo, angifuni sazane kabuhlungu mfethu. Angifuni sazane kabuhlungu Maphumulo. Ngikhuluma la ku TikTok ngoba lento uyibhalela ku TikTok. Angifuni ukuthi ngize ngifune inamba yakho ngikufonele ngoba ngikwazi, angisafuni ngisho ukwazi. Ngisho ngahlangana nawe kube ngathi ngihlangana nesidumbu. Angifuni mina umuntu othi uma ngabe nenzondo ngoba nina Maphumulo nibona ukuthi mhlambe ngoba nafika la emkhontweni nakhuluma kahle abantu banizwa. So sekumele kube yini all the way. Uma ngabe kufika abanye abantu nibakhipha inyumbazana. Uma ngabe wena wenzela izinto ku right. Kodwa uma sekwenzelwa abanye abantu uzozokhuluma ukuthi usakwasizwa thina sikhuluma. Hayi Maphumulo, ungasijwayeli kabi. Mina Philani Buthelezi ungangijwayeli kabi. Angikwazi Maphumulo futhi angifuni ukwazi mfethu. Angikwazi. So asingajwayelani kabi. Ngiyacela mfowethu ukuthi mina lami igama likhiphe kulamasimba akho. Likhiphe kuleli qembu, khuluma nomuntu okhuluma naye ngqo. Ungangifaki mina mfethu. Ningaboni isithule la emkhontweni bafethu sihlonipha. Siyahlonipha, sazalwa khona enhlonipheni, sakhuliswa ngayo inhlonipho. Kodwa ukuthula kwethu akusho ukuthi ngoba mhlambe siyesaba yini ngoba sila. Njengoba sila azizile ukuzoncetheza. Futhi azizile ukuzosebenzela umuntu njengoba sila. Mhlambe wena kubhlungu ukhumalo nasenini amadili usehambile kubhlungu. So uselela ufuna ukuzosenza lento osenza yona. Ungalinge mina ungifake kulezo zinto Maphumulo. Ungalinge mfethu. Uma ngabe ufuna ukukhuluma, uma ngabe niphendulana novumvum noma niphendulana nobani, fusegede phendulana nodwa. Ungalingi uzothi amaqembu iqembu eligxishwa imali emasendeni ukuthi lizonceda. Mina ngigxishwa imali unyoko yini. Ungalingi ungijwayele mina Maphumulo. Ngiyacela mfethu ukuthi le video yaku leadership kwenzakalani, I don't care. Kodwa ngeke ngijwayelwe uwe mina Maphumulo uzongitshela ukuthi ngigxishwa imali emasendeni ukuthi ngizodefend abantu. Ubani ongigxishwa imali emasendeni? Ungalingi ungijwayele mina Maphumulo mfethu. Awungazi, nami angikwazi, angifuni umuntu ozongijwayela kabi mina nganza kwethu. Mina la emkhontweni ngeza ngedwa, ngizenzela into yami. Ima ngabe ukuthi ngiyathathwa kuthiwa angisize la for a fitting purpose, then I will do that. But leyo ukuthi obese kuzoqhamuka umuntu obhitter, ebese ezotshela mina ukuthi ngigxishwe imali emasendeni ngizodefenda, ngidefend ubani? Unyoko. Ungalingi ungijwayele Maphumulo. Asazani mfethu. Asazani, asingazani ke kabi. Asingazani nje kabi mfowethu. Ngiyacela ukuthi ungikhiphe. Yabo le video eyenzile mfethu. Ngicela ukuthi ungikhiphe kuyo. Uma ngabe uphendulana somebody, uphendulana nalo muntu niqondane ngqo. Mina mangikhuluma nomuntu angeke ungizwe ngithi osibani bani. Ngisho igama ngisho ngqo.
ngoba angifuni ukuthi ngifake abantu abangangena entweni ekhulunywa yimi. Khuluma nomuntu ngqo. That's how I am. So Musa ukungifaka endabeni zakho mfethu. Musa ukuzongifaka endabeni zakho. Angikwazi. Awungazi. Uzongitshela ukuthi ngicishwe imali emasendeni. Amasende kanyoko yini lawo ngicishwe ukuyimali mina. Ungalinge mfethu ungijwayele kabi. Cela ukuthi nje ungikhiphe kule nto yakho le ukhuluma ngayo la. Yabona lo thuvo okhuluma ngabo la uthi ngicishwe imali mina. Ngicishiwe mina imali. Hey maphumulo. Hey maphumulo. Ungalinge mfethu ungithinta amabhathina wrong. Angifuni umuntu angithinta amabhathina wrong mfethu. Angikwazi, angikhulanga nawe, angikhathwanga nawe. Awuzange ube ingqwele yami, awungizali futhi. Ukuzokhuluma lo dodo ozokhuluma ngami. Hayi mfethu Musa. Siyahlonipha impela. Ukuhlonipha? Hayi siyahlonipha phela esikhule ngayihlonipha. Kodwa singajwayelana amasimba.